Isambulo isahluko sesishiyagalolunye. Ingelosi yesihlanu yayisibetha, ngase ngibona inkanyezi ivela ezulwini, iwela emhlabeni yanikwa isihluthulelo somgodi wakaLasha. Yayisivula umgodi wakaLasha kwenyuka umusi emgodini njengomusi weziko elikhulu. Kwafiphazwa ilanga nomkhathi ngomusi womgodi. Kwaphuma isikhonyane emsini seza emhlabeni. Sanikwa amandla njengamandla abanawo ofezela bomhlaba. Kwathiwa kuso masingoni utshani bomhlaba, ke nanye into eluhlaza, nowodwa umuthi, kuphela labo bantu abangenalo uphawu lukaNkulunkulu emabunzini abo. Sanikwa ukuba singababulali, kepha sibahluphe izinyanga eziyisihlanu. Nokuhlushwa kwabo kwaba njengobuhlungu bukafezela nxa emqhonsela umuntu. Ngaleyo mihla abantu bayakufuna ukufa, bangaze bakufumana, futhi bayakufisa ukufa, kepha ukufa kubabalekele. Nesimo sesikhonyane sasifana namahhashi alungiselwe ukulwa, nasemakhanda aso kukhona okunjengemiqhele efana negolide, nobuso bunjengobuso babantu. Futhi sasinezinwele ezinjengezinwele zabesifazane, namazinyo aso ayenjengawezingonyama. Sinesivikelo zesifuba njengezivikelo zensimbi, nomdumo wamaphiko aso wawunjengomdumo wezinqola zamahhashi amaningi egijimela ekulweni. Sasinemisila efana neyofezela inezindosi, nasemisileni yaso kukhona amandla aso okona abantu izinyanga eziyisihlanu. Sinenkosi phezu kwaso, inkosi yakwaLasha, igama layo ngesiHebheru lingu-Abadoni, kepha ngesiGriki inegama lokuthi u-Aphiliyoni. Umaye wokuqala udlulile, bheka kuseza omaye ababili ngasemuva kwalokho. Ingelosi yesithupha yayisibetha, ngezwa izwi livela ezimpondweni ezine ze-althare legolide eliphambi kukaNkulunkulu. Lithi kuyo ingelosi yesithupha enecilongo, thukulula izingelosi ezine eziboshiwe ngasemfuleni omkhulu i-Ewufrate. Zase zithukululwa izingelosi ezine ezilungiselwa ihora, nosuku nenyanga nomnyaka ukuba zibulale okwesithathu kwabantu. Umumo wezimpi zabakhwele amahhashi wawungukuphindwa kabili kwezinkulungwane eziyishumi ziphindwe kazinkulungwane eziyishumi. Nakanjalo ngabona ngombono amahhashi nabakhwele kuwo benezivikelo zesifuba, zibomvu njengomlilo nezihiyakante, nezisibabule, namakhanda amahhashi ayenjengamakhanda ezingonyama, nasemilonyeni wawo kuphuma umlilo nomusi nesibabule. Ngalezo zinhlupho ezintathu kubulawa okwesithathu kwabantu ngomlilo nangomusi, nanjengesibabuli okwaphuma emilonyeni wawo, ngokuba amandla amahhashi asemilonyeni yawo nasemisileni yawo, ngokuba imisila yawo ifana nezinyoka, inamakhanda ona ngawo.
kepha abaseleyo babantu abangabulawanga ngalezo zinhlupho, abaphendukanga emisebenzini yezandla zabo, ukuba bangakhuleki kuwo amadimoni, nezithombe zegolide, nezesiliva, nezethusi, nezamatshe, nemithi ezingenakho ukubona nakuzwa nakuhamba, futhi abaphendukanga ekubulaleni kwabo, nasekuthakatheni kwabo, nasekufebeni kwabo, nasekwebeni kwabo.